Angikwazi ngisho ukuthengela lo mshokoleti wami. Fika usuku lwakho lokuzala kwehlisa inyembezi wami. Thola ama-present left and right kumina ungatholanga lutho. Ngizocomplaina kanjani ngoba ngizange ngikhiphe lutho ntombi. Hlupheka kwami angiphatha kanjena kade ngithi sesiyaswana. Hlupheka kwami wafika nesinyama kade ngithi sekakhanya. Ngashiwa umuntu ebese ngithembile ukuthi mina ngiyathanda. Thiwa inyembezi azweli phansi ngoba phela esendoda. Engela lutho namhla kusasa. Mina ngizophatha igolide, ngizophatha igolide nesiliva ntombi. Ngiyindoda engela lutho namhla kusasa. Ngizobe ngiphethe igolide, ngizobe ngiphethe igolide nesiliva ntombi. Ekusile avuke hambe emsebenzini ngilele, ngicabangana nephupho lami intende. Ngithemba ukuthi ngizophumelela kumele, okumele nje. Kubuhlungu ukuthi angikwazi ukuku-afford ukujabulisa wena ntombi. Amandla amaphelele kuthini mina ngiyakuthanda ntombi. Akukho kudlula lokho mina ntombi vele ngigcina lapho nje. Thiwa inyembezi ayiweli phansi ngoba phela esendoda. Engela lutho namhla kusasa. Mina ngizophatha igolide, ngizophatha igolide nesiliva ntombi. Ngiyindoda engela lutho namhla kusasa. Ngizobe ngiphethe igolide, ngizobe ngiphethe igolide nesiliva ntombi. Ngiyindoda engela lutho namhla kusasa. Mina ngizophatha igolide, ngizophatha igolide nesiliva ntombi.